Wemadoda, niyathanda nina ukuthi mina ngiyakhuluma mina angenzi. Ngiyazi ukuthi leli sonto besithethe ukukhuluma ngokudunusa. Kodwa ke ake siqale la ngoba nje khona nenye ividiyo ade ngizwe ukuthi amathanga amaye makhulu ipipa alingeni amathanga emakhulu. Mina nganifundisa nako number 1 ukuthi isidudlu sibhebha kanjani. Lokho nje into esayihlala phansi nani nganifundisa ukuthi hayi mawubhebha isidudlu isidudlu esinamathanga amakhulu. You understand lento? So fanele kube nendlela yokuthi uyithole and uyithole yonke. Wozake also noma ngabe kuthi unentombi yakhe yesilent angithi niya complain ukuthi besinifende mangabe singaphansi ufuna nje ukuthi yazini umuntu amfuna umdelisa ngepipi namhlanje ngifuna alizwe kahle alizwe lonke ngifuna ukumhamba ngepipi uthi yazini isidudla sami hayi uyabona siyangishika ngibuye ngikhathale kodwa ngifuna ayivule yonke namhlanje ngiyithole yonke woza lanaki nentombi yakho nje engasona isidudla engangami yabo isitulo lesi engikusona lesi engiqoshame kuso ehini ndodo uyahlala nje umemlana komele ukuthi ahlale sokwenze ngathi siya exercise akhe uyabo umlenze uyaphakama uthi umlenze ongalana uyaphakama kungukuthi nje phela wena ndodo ozobukwenza ukuthi uzoyibamba imlenze angithi uhleli la isitulweni sengikukhombisile uzobe ehleli yena njengoba ade ngikukhombisa imlenze yakhe uzoyibhekisa kanje phezulu ngisho ngabe kuthiwa kuyisitudlu esingakanani ngeke ungayitholi uzoyithola yonke ngizwe ukuthi ngithini uzokwenza shona ukuthi phela kancikele la uncikele towards ukuwa kwesitulo lapha la ngathi uyawakhona uhlale lapha bese uyayivula khuma esidudla mina isigaxa ishange edidi laso elisihudula phansi le position le uzoyithola yonke ngaphandle kwesimangaliso so uyahlala lana uyamketula umuthi uyivula yonke lalanike ithanda zami nokufenda awube indoda enerhythm wena nje unalo brother lapho uthi ngifuna ukumuhla asikwazi phela ukunyakaza uyabona mawuhlela nje esitulweni uyivule yonke imlenze uyithi ulalela ipipi ngayo yonke indlela yonke into oyizwayo nje ipipi fanele ukuthi wena ungenze ngikhumbule layela ke dali uyafika lapha ipipi uyalifaka emva kwalokho ubamba ibele angithi ngithe ibele ulibuka kanje muncibele bazothi ubungenzi ngani kwasho bacima futhi mala ngeke ngikwazi ngoba phela ama-video amazobhlorho mina ngiya explaina nina niyahamba niyokwenza ngicela ukubuza lokhu before nginikhombise ngiqhubeke uyangifollow uyilikile ivideo ungawulokhu uza ku WhatsApp uzothi ubani ku social media ku TikTok ngu-original cucumber pot 02 ku YouTube original cucumber pot ku YouTube ngo-cucumber pot ku-YouTube bese kuba yila makoya cucumber pot angazi dobe ngibuka kiphi platform kodwa noma ngabe ngibuka kiphi subscribe noma upress ulike upress no-follow wozake so ke uthe uzobe seniyanyusa ke umlenze lo uphinde unyusa umlenze lo ngala usayiketulike kanjena ke ubamba ibele my brother yabona masunyoba kube ngathi uyalifaka ube ngathi ubheka phezulu ukhipha mawulifaka ube ngathi uyanalo phezulu ulifaka ube ngathi uyanalo phezulu ke umbambe nje uthi ngci izithu bese uyayishaya irhythm yakho uyabona into le uyashaya uthi usashaya nje bese kube ngathi uyanyuka futhi kube ngathi uyalikhipha ulifaka deep ulikhipha ulifake deep bese usulokhu uthena ke manje usulokhu uthe usulokhu asasalalele ukuthi usalokhu uthe bese usushaya kakhulu ushaya kakhulu wenza kakhulu ulikhiphe mawuyinkothist ukhotha bese uyakhotha uyikhotha ivuliwe asikwazi ukunyakaza sivulele wena ngenani isango livuliwe yabona into le bese uyashaya uphinde futhi ushaye kancane umbuke emehlweni ushaye kancane umbuke emehlweni angithi uyivule yonke uthe ushaye kancane umbuke emehlweni ushaye kancane uyabona mabuyile into eyikhothayo hayi uzosikwatha yazi ngobani angithi ufike uyashaya kancane uyafenda ufenda kancane ubuye umunce nebele emva kwalokho bese ube ngathi usufaka ugear 2 ngathi uyeza ufaka ugear 3 bese uphinde uyalikhipha bese ulifaka kancane athi salale bese usenhle bese uyakhipha bese uvela umunca ubhontshisi uyovevezela athi uyobe ethi uyangizwa ukuthi ngithini uzovevezela athi ozake abanye benu uyobe usuqedile phela wenza usheshe
usuke wenzeni usheshe ukuchama mangithi mina nginayo-ke nje i-Congo dust woza lana-ke kodwa ngiyanipliza-ke ukuthi engathi ungaqala kwi-cleaning herb. I-cleaning herb i-170 eyoklina izinso, imithambo, ikhuculule udoti, konke lama-reboost eniwaphuzayo notshwala bale emgwaqweni. Uqala ukline indoda, uqala ukline i-cleaning herb uyiphuza yonke ize uyiqede mhlawumbe is about 4 days. Ukha ama-teaspoon, uma ufaka ama-teaspoon awu-5 uzofaka iy'nkomishi eziwu-5 emanzini, kubile ukustreyine njalo ekuseni uyaphuza in an empty stomach nantambama, ekuseni nantambama, engathi ungayiphuza intukuntuku. Uyangizwa ukuthi ngithini? Izokuchamisa, ikushiya ipipi li-clean. Ingakho kumele uyiphuze ngoba idila nepipi yalapha kumthambo wepipi, ayidili nezinqa nesisu ngoba uchatha, khululeka neqolo uzobe u-right u-170 woza-ke. Angithi uclean, uyazazi ukuthi lizobe libhalansele liqinile. Uyashova uqeda lapho woza. Uyabona ukuthi hayi mnonsi mina ngiyashesha ukuchama. Noma usuza ku-WhatsApp uzothenga i-product ndodo ufike ukuthi ngicela i-Congo dust, ungalokhu ngichazela iy'tori uyale nale ngicela i-cleaning herb, ngicela i-Congo dust. I-cleaning herb ngithe 170 naye-ke i-Congo dust ndodo incane ingaka. Uyabona nto leyo? Uthatha nansi i-Congo dust uthi umuntu usumanzi umuntu uyayithinta iyahlala la uthi udonsa ipipi nanembobo lapha ekwayo imbobo uthi around yona ebese ufaka iplastic noma i-condom ulinde 30 minutes to i-hour uhambe uyoligeza ipipi ligeze libe clean. Hayi ngisho ungayenza namhlanje le process ezofika kusasa uzofika umuthi clean. Khumbula-ke i-Congo dust 170. Asifuni indoda eshawe udaka, asifuni ukuthi usheshe uchame. Ngizonenzela futhi enye ivideo uma ukuthi usuke ushaya i-Congo dust ukuthi ngoba nina nibuye ngicabanga ukuthi fanele nigibele ngathi amahashi la ngaphezulu. Cha ndodo, you need to have i-technique ne-rhythm ezindoda, ungabi nomfendo owodwa nje lokhu ufende ngendlela eyodwa kufende ngendlela eyodwa. Lalela-ke for umfutho nebalance ungathatha impesu ukha ispoon esisodwa uyifake eparishini lakho goqoze udle ekuseni, noma uthathe umrhodi noma isobho eliphekwa umfazi wakho nje ulifake elishisayo ulifake komshini ukha ispoon sempesu ufake phakathi ugoqoze ekuseni ungakadli uphuze. Mangenjalo bilisa amanzi mayiqeda ukubila ufake komshini ukha ispoon sempesu ufake phakathi indodo ulinde ukuthi ukuphela kancane uphuze. Uyabo ungayifaka nase-yoghurtini kodwa impesa ayizona into ebandayo. I-yoghurt yakho ilale ngaphandle noma amahewu mayilale ngaphandle amahewu akho kwe-fridge engabandi ekuseni wafaka enkomshini ukhitha ispoon lempesu uyafaka uyaphuza. Lalela umfutho wokufenda nawokuthwala lo mthwalo wamathanga nezinqa uzowuthola la only 130 rand ndodo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Manje kusuyazi woza ngakaqedi. I hope usuyilikeile ivideo wangifollow. Sisakhuluma ngaso isiduli, ufuna ukuyithola yonke akuvulele yonke mdunisisi. Yabona mangabe isiduli yasidunisile iyatholakala. Angikhathali ukuthi wena uthini kasho kacime kwavutha amalangabi, but once washaya i-turn around umogeli wathi uyangizwa ukuthi ngithini uzoyithola nje kalula. Yabona nto leyo kuzobe ngathi uyayiphusha uyithi layelanike iy'nsizwa zami. Ngizoyisho kwenye ivideo lena eyokuthi nikhumbule one thing, indlela ofenda ngayo indlela esisatisfya ngayo nathi. Ima ngikutshela ifone number yami awungifonile, wozani ngimchazele ngoku-order. Ungafonile angibambi ifoni because ungiphazamisa nanokuthi ngisuke ngirecorda with the same phone noma nga-TikTok kwi-live noma nga-YouTube kwi-live. Uyabona nto leyo awungifonile ungalenzi nje lelo phutha. Usually ngiye ngiliblock i-customer lingifonela ngoba ngisho ngadeclana lokhu ulifonile. Layela-ke sithando sami. Uyabona My Stories wami uhlale unenamba zama-distributors. I-distributor yilaba abanenimabiza ngama-pharmacy nangama-chemist ngoba ngithanda kabusho njalo. Unayo yini i-chemist ngalana? Unayo yini i-pharmacy ngalana? Izinto zakho ziyatholakala ema-pharmacy, zitholakala kubantu aba-individual. Nginabantu abafike ba-ode kumina mhlawumbe uthole ukuthi ungakini. Let's say nje ngizokwenza isibonelo ngeTheku, nginayo umuntu oseThekwini useze wavula nesitolo, so ukwenza kanje. Nginabantu nje around, ufika lapha uthola iy'namba zama-distributors. Makuwukuthi khona okusolayo buye uze kumina ngizokutshela ukuthi i-distributor khona noma cha, kodwa wonke lawa kwi-list akhona. Profile picture yami ku-WhatsApp iney'namba zama-distributors. On My Stories ngize ngifake nesithombe ngibhale iy'namba futhi ngaphezulu ukuthi le distributor sendaweni ukuthi so check comment section ikhona leyo list. Iyenza umsebenzi wami nami ube lula. But inamba yami ka-WhatsApp u-081 729 3262 081 729 3262. Ukhumbule ungangixoxeli isitori sepipi lakho umlando mfowethu. Ngena ama-products ngiwachazile ngathi le yenza ukuthi ngena usuthi ngicela i-cleaning herb impesu i-Congo dust ngoba ngithe lo khona namakinati awu-170 amakinati awuzifo zonke. I mean 130 uzifo zonke awu 10 phakathi udla nje 2 ngisho kuthiwa ingquzu sisemnyango izokwenza ube right.